Knock knock. Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Emino 100 killers bangena ngilo mrepo dumile odume nasejele. Izazi zonke ziyangifundela impatha zonke manje ngifuna ukuyiphezulela. It's been a while manje ngilamba akulo nyaka kumele ngihambe ngehama. Ngishintshe bonke okuklama ngithathe zonke intombi zalabo hlama. Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Ubalo Unsibe njalo Mr 41 uthi unosikisi bangibiza ngeGoat abanye bathi phela nguDennis iphanje ngeyidedela nekhala phela ngiyalifingisa ngihliphisi mase nibheda futhi nginsethisi bathi unsimbe njalo udope ngathi sedlela iphilisi ngibodokotela menigula ngiphinde nginiphilisi igame ngidlala njengemoto yocinga ifaka ufenisi Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Ubando mengithi ubando nalo wabuza ukuthi phela ubando. Hayibo nalo baningi lana ngathi bashaya ngevalo. Wenze ngathi awusazi, wenze ngathi awusazi, wenze ngathi awazi phela uyazi ukuthi kule game ithina esithela uswazi. Khala labafazi utholile asumrepo oqumbe phansi ufuna ukuthini shaya fast qhu ngathi shaya fast. Phala laba bazi phela kufika inkunzi mase ngibamba imic uyazi ukuthi uthela plant imbuzi. Ngiphethe 100 kina ngiphethe unsimbe endala dala sasibadala sifike stage kubamba nalelikhanda. Bona bayabuza nibuka bayasuka bafana nzozivuma kule nyaka dlali la sanquma.